Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi siyamdumisa kakhulu, siyambonga uNkulunkulu wethu. Akekho njengaye futhi akekho ofana naye. UNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Wenza konke akuthandayo ezulwini, wenza konke akuthandayo emhlabeni, wenza konke akuthandayo ngaphansi komhlaba. Wenza konke akuthandayo noma yikuphi nje ngoba yena unguNkulunkulu odale konke. Siyambonga kakhulu, siyamdumisa. Masiqhubekeni nenkonzo yethu. Namhlanje asikho ekhaya. Ngishilo izolo ngathi asikho ekhaya. Namhlanje futhi asikho ekhaya. Mhlambe sofika ebusuku noma ntambama angazi. Kodwa siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi sibe kanye nawe kule ngosi sisendleleni. Siyambonga ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu akugcine, uNkulunkulu akubiyele nomndeni wakho. Siyanithanda nonke emakhaya, siyanithanda kakhulu kakhulu kakhulu. Kakhulu nje ngithandela kona niyawusekela umsebenzi kaNkulunkulu ngamandla enu onke. Niyawusekela umsebenzi kaNkulunkulu. Qhubekani nosekele bafowethu. Qhubekani nosekele, ngeke nizisole. Usekele nanoma yini uNkulunkulu athi sekela ngayo, umlalele ukwenze ngoba kunomvuzo ekhaya ezulwini. Ngiyacela-ke ukuthi ngiguqe sikhuleke sisondele kuNkulunkulu wethu. Siqhubeka nayo inkonzo yethu, prayer and faith, prayer and faith. uJesu Kristu inkosi. Basikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathoba sibonga ukusithanda nokusigcina kulezi indlela esizihambayo kuze kube manje. Siyabonga Nkosi, qhubeka usigcine, qhubeka usilondoloze, umsebenzi wakho uhambe, ivangeli lakho lihambe. Siyazi Nkosi ukuthi alihambi ngokushumayela kuphela. Kunezimo ezisidingayo, kunezimo ezifuna kuhlalwe phansi kukhulunywe, kunezimo futhi ezidinga idiscipline. Kunezimo eziziningi Nkosi, umsebenzi wakho mkhulu ngendlela emangalisayo. Sisawenza-ke Nkosi, sigcine usilondoloze endleleni, usigcine kukhona konke. Siyacela Nkosi nokuthi imhlangano esesibe nayo kuze kube manje ungenelele ngomoya wakho ingcwele, ukuba Nkosi sizwe lokhu umoya akukhulumayo. Thatha udumo-ke Nkosi nangalesi sikhathi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Asifunde izwi lethu lumgogodla, Marko chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo, kholwana ukuthi nikwamukele, niza kuba nakho. Ake ngifunde no verse 25. Futhi nxa nimi nikhuleka, thethelelani uma ninamagqubu nomunye, kuze noyihlo sezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Kepha uma nina ningathetheleli, noyihlo sezulwini kayikunithethelele iziphambeko zenu. Ngakhumbula umfundisi oze washona emile, ethi ngeke amthethelele omunye umfundisi. Ethi ngisho lo mfundisi angeza kuye gaqa ngamadolo, ngeke amthethelele. Ayinzima lamagama ephuma kumfundisi. Kodwa ngikholwa mina wawakhuluma kwaze kwaba sekufeni emile kuwona. So it's needless to say ukuphi emva kokufa umuntu onamagqubu. Umizwi lenkosi lithi ngisho ukhuleka, ukhumbula ukuthi khona umuntu ongezwene naye, musuqhubeka nokukhuleka. Siyalithola lento lapha kuMathewu chapter 5 ekukhulunywa ngokunikela. Uma uhambisa umnikelo wakhe e-altare, ukhumbula ukuthi umfowenu unegqubu nawe, ushiye phansi uhambe ubuyisane naye ngaphambi kokunikela. Bangaka abantu abanikela benamagqubu, bese bezokhalala bethi ababusiswa bona, bezokhalala kanti banikele benamagqubu. Bangaka abantu abanikela ngemali engcolile, imali ebolile, imali yamanyala. Bangaka abantu abaphila ngayo le mali yamanyala. Bangaka abantu usubafunzile imali yamanyala. Bangaka abantu usubondlise izingane okungezona ezabo ngoba ubabona benemali,
ukondlileke nengane yakho kodwa unembeza ukunika ukuphumula ngoba uyazi ukuthi lengane akusiyona yakhe. Uyise wayo akazi ngoba nakho uyahlupheka kodwa wena walala naye. Ngempela angazi ukuthi ucabanga uzongena kuliphi izulu. Yingakho kuvunywa izono ukuze amacala afana nalawa uthethelelwe. Ayike asidlule sikhuluma ngokukhuleka nokholo. Sizovula abaseThesalonika bokuqala chapter 5 uverse 15. U15 uverse 16 kuya ku18. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18. Lithi izwi lenkosi thokozani njalo. Awuthokozi uma unento enhlizweni oyifihlile. Awuthokozi uma wondlisa omunye umuntu ingane yomunye umuntu. Awuthokozi uma uqamba amanga kubazali uthi uyasebenza kanti igrocery uyithenga ngemali yomzimba, udayisa umzimba ukuze uyithole. Udayisa umzimba kukhona uhambe uyoma lapha, udayisa umzimba ngqo. Kodwa ukwenza omunye umuntu abe isponsor sakho ngoba ethemba ukulala nawe noma abasalalanga noma ulalile kodwa udayisile umzimba. Lo muntu odlala ngaye uyazi ukuthi umphefumulo kaNkulunkulu. Sisazoma phambi kaNkulunkulu. Uma amanyala nokungcola kuyeke. Yeka nje amanyala nokungcola. Yeka ukubhanqa abantu ngoba mawusukhulela wazi ukuthi lengane kabani. Kube kurong kwakona ukuthi ube nobudlelwano uma ungashadile. Kurong kona ukuthi ushadile ngapho nobudlelwane nomunye umuntu. Mase kukhulelisa lo muntu ingane siye ngala ekhaya kanti kwangizazange bengiyala ekhaya. Wena baba uhamba ukhulelisa abafazi babantu. Gcwele ingane amadoda ayazondlela ayakondlela aqonda ondla ingane zabo kanti ezakho. Isono phambi kaNkulunkulu. Nalengane izokhula la bedine beyibandlulula abakubethona ufane nezingane zala ekhaya. Wena uhluleka ukuzibamba. Wena udlala abantu besilisa. Udlala abantu besifazane. Ekhona uJesu ezokukhulula. Uyakhululana uJesu. Uyakhululana, ukhulule ebugqeleni besono. Thokozani njalo. Usho njalo izwi esicaphunayo 1 Thessalonians chapter 5 verse 16. Awuthokozi uma unezinto ezifihlile. Awuthokozi uma kunezinto ozigodlile. Akukho ukuthokoza uyahlupheka. Uyayidlala imali kodwa unembeza wakho yakulahla. Uyakudla lokudla unembeza wakho yakulahla. Upha abantu bakini unembeza wakho yakulahla. Mhlawumbe nomsebenzi owuthola ngokulala ngomzimba. Bayadla abantu. Nendoda yakho wena kodwa usebenza uyayondla ngemali ukuthi waqoma wathatha ithempeli kaNkulunkulu walinika enye indoda ikhona le. Uzofika ukuthini phambi kaNkulunkulu? Lise ingane zakho ukungcola namanyala. Uzothini ngempela? Uzokhala kusasa lezi ngane seziyenza lento kanti segazini ukudla abakudlayo okubenza benze lento. Thokozani njalo. Khulekani ningaphezi. Sikhuluma ngeprayer and faith ukukhuleka nokukhona. Khuleka ungaphezi mntaka baba. Khuleka umbize uNkulunkulu esenokuthola. Mbize seseduze sisho njalo izolo. Khulekani ningaphezi. Ekukhulekeni bafowethu iyona into esima ngayo. Ukukhuleka yona into esihlanganisa noNkulunkulu. Athi verse 18 kukho konke bongani. So ngesikhathi ukhuleka uyambonga uNkulunkulu ngakho konke. Ngoba kunesizathu uNkulunkulu evumile ukuthi kukwehlele. Mbongeke uNkulunkulu. Mhlambe khona la ikuphephisa khona. Mhlambe khona la ikusa khona. Ubone ukuthi ukuza kuse la kufanele akuse khona akakushayela. Ngoba usushayekile kuzoqhamuka lo yakudabukela. Aqeda ukudabukela akufake ekhaya lezwi. Mosusekhaya lezwi usuwe lo usuyagijima uyaphuma. Kanti ungene ngomusa la. Uzokhuliswa kumoya. uNkulunkulu uphendula imikhuleko yakho yeminyaka wathi ufuna ibandla leqiniso. Wathi ufuna ivangeli leqiniso. Usulinikiwe uyalishiya manje. Usubona lingahlangani. Khululeka, ugcwalise isiprofeto. Washo uPaul ekhuluma noTimotheo. Wathi ngezikhathi zokugcina
abantu bayozifunela befundise njengokubatshwa kwendlebe zabo. So angeke sisho lutho mawuhamba. Hamba indlebe zakho ziyakubaba, zibabela amanga ngoba uyihlo uSathane, uyise wamanga. But onezindlebe ezibabela iqiniso, uzohlala eqinisweni ekhalezwi ngoba silihluba iqiniso silibeke njengoba linjalo ubani. Asinambandela. The truth is the truth. Asilokhu sicetheza. Iqiniso nje liyiqiniso, lishisa, libhlungu, lihlaba, kodwa iqiniso liyiqiniso. Thokozani njalo. Khulekani ningaphezi. Athi verse 18, kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkuluNkulu kuKristu Jesu ngani. Bongani kukho konke. Kuyintando kaNkuluNkulu lokho kwehlele. Kuyintando kaNkuluNkulu ukuthi ushonelwe. Kuyintando kaNkuluNkulu ukuthi uyaguliswa esibhedlela. Kuyintando kaNkuluNkulu wena ufuna intando yakhe, ngoba mhlambe khona abantu esibhedlela ufuna ukubathandazisa uRoma 10 verse 9. Khona abantu ejele ufuna bayosindiswa ngawo uboshiwe manje. Boshelwe into engekho. Thudlwengulile ungadlwengulanga ngoba nakho wena usathintisi. Usindisiwe. Bese bethi bazohluba udlube ekhasini. Bathi ke somlungisa lo ngoba kasathintisi. Uvumile uJesu. Hamba ejele ufike ushumayela ivangeli. Hamba ejele uNkulunkulu uzokusiza. Uyazi ukuthi kuyiselani lawo. Kukho konke bongani ngokuba kuyintando kaNkuluNkulu kuKristu Jesu ngani. Ingakho kuthiwa sikhuleke singaphezi. Gcineni nokuthandaza. Uvuka ekseni iphutha lelo. Sekuyilesikhathi awuthandazile. Kodwa uthi usemkhosini. Thandaza kanye ngosuku kodwa usemkhosini. Umkhosi onjani othandaza kanye ngosuku? uNkulunkulu uzokuphendula kanjani lokho kushoyo? uNkulunkulu uzokuzwa kanjani? So kufanele ke bafowethu sikhuleke singaphezi. Sihlale kuNkulunkulu singaphezi. Ngoba masihlezi kuye yena uzohlala kithi. Uthi hlalani kimi namazwi ami ehlale kini, noceleni ekuthandayo nikwenzelwe. Uyacela awenzelwa. Unezinto ezithandayo uNkulunkulu akakwenzeli. Ingani ngoba ulenza izwi lakhe. Ingoba uhlale kuye. Hlala kuye uzokwenzela okufunayo. Hlala kuye uzobona ukuthi uyakwenzela izinto zakho. Awenzelwa ngoba uhlala kuye. Awenzelwa ngoba ulenza izwi lakhe. Athi kuJakobe yibani ngabalizwayo nilenze. Uyalenza izwi likaNkulunkulu. Noma uyalikhetha olenzayo. Kukhona ongalenzi. Uyalesaba, linzima, liyakuhlula. Kuzoba nzima nokungena ezulwini. Incane indlela ezulwini. Bayingcosana bayifumanayo. Ingumncingo. Ayifunyanwa noma ubani. Ayitholwa noma ubani. Ingumncingi indlela ezulwini. uJesu Kristu igama layo. Uthi John 14:6, ngiyindlela neqiniso nokuphila. Akekho ozakubaba ngaphandle kwami. Ubungehambe ngoJesu. Ngoba iyona ndlela abafowethu asinayo. Thenga iqiniso, ungathengisi ngalo. Musudayisa ngenkosi uJesu. Thenga iqiniso. uNkulunkulu uyakuthanda. Sithumelela uJesu asifele esiphambanweni. Sithengiwe ngenani elikhulu. Sithengiwe ngothando likaNkulunkulu. Wasithenga ngendodana yakhe. Asibona bethu. Lemzimba esikuyona ithempeli likaMoya oNgcwele. Ngakho ke masimdedele uMoya oNgcwele asebenze. Masimdedele uMoya oNgcwele enze njengokufisa nokuthanda kwakhe. Ngoba uyena okufanele ashaye u5. Uyena okufanele enze izinto azithanda uMoya oNgcwele ethempelini lakhe lemizimba yethu. Ungagqoki ingubo ezimpintshayo. Agqoka amabhuluku ampintshayo. Musuveze umzimba wakho. Ungavezi ukuma kwakho. Ngoba khona obakhubayo ngokubuka. Mawufika ezulwini uzokhonjiswa abantu abakhubayo. Mawufika ezulwini uzokhonjiswa abantu balimazile endleleni ngendlela owenza ngayo izinto.
ngendlela ogqoka ngayo. Qaphela-ke, uNkulunkulu ufuna simkhonze, uNkulunkulu ufuna sinamathele kuye, uNkulunkulu ufuna sizingcwelise ngoba yena ungcwele. Uyazingcwelisa na? Yibani ngcwele ngoba yena ungcwele. Leviticus 11 verse 44. Ngaphandle kobungcwele ngeke singene ezulwini. Ngaphandle kokungcwele ngeke silibone izulu. Siyoshe esihogweni noSathane owahlula ubungcwele. Siyambonga kuNkulunkulu kuze kube manje. Siyamdumisa. Ngiyethemba ukuthi uNkulunkulu uyakusiza la ukhona. Fakaza ngaye, khuluma ngaye. Umqhele wakho uzoba mkhulu ezulwini. Buyisa abantu abonile ukuze kusitshekelwe ezinye zezono zakho. Jakobe chapter 5 verse 19 and 20. Obuyisile isono ekudukeni kwaso, uyosindisa umphefumulo wakhe, kusitshekele unqwaba yezono. Ubuyise bangakuwena. Namhlanje nje ufake bangake ekhalizwe. Namhlanje nje bangake batshele ngoJesu. Kodwa uthi ufuna ukuya ezulwini, hayi bafowethu asebenzeni kusesemini. Kuyeza ukuhlwa lapho kungeke kusebenze umuntu. uJesu Kristu inkosi. Masiguqe sithandaze. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ngale nkonzo, kwangathi bangakhuthazela abantu, kwangathi bangakulalela balizwe balenze izwi lakho ukuze bathole imqhele kwelizayo. Mbusiseke Nkosi lona loyo ilalelile kakhulu umuphi ukunqoba, ayiphile impilo oyifunayo, alenze izwi lakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Bangcwele akekho njengaye. Phila nonke emakhaya, siyanithanda. uJesu Kristu inkosi. Babunze bande uyavalelisa.